Zane 90. She love, I know she love me. She love, I know she love me. Baby, tell me like what to do. Baby, tell me what to do. She love, I know she love me. She love, I know she love me. Baby, tell me like what to do. Baby, tell me like what to do. I tell her my baby, all I need is you. I dream about you. She play hard to get, but she love me. She love me, I know how to feel. Sabotage me, that all that I love. I don't wanna lie, she can chop my feelings. For the first time I saw you, you drive me crazy. Hold up, the life you deserve I can provide. Take my hand. Yini lokubana Hambe khuluma ngathi khuluma yini ungayikhuluma yabo mani yini esingayikhuluma chaze yini bafu yini Ngachazelwa yini yini ongachazelayo bafu yini ongasichazelayo awusiboni wazi kanjani awusiboni bafu Ngiyaxolisa bafethu maniphuma bafu ngazidlala ngathi awumenta kakhulu Mfethu ngiyaxolisa mfethu ngiyaxolisa mfethu ngingambulali man okay imani ke ngayenzi lento le bafethu sikhulumeni ke nemali bafethu okay ngizoskipha ke le story engisibhale bafethu xa ninixolele man bafethu ngayenzi indoda sidlala nawe yini esingayizwa yakho thina bafethu imani sikhulume yini yini esingayikhuluma thina wo nayi imali bafethu nika cash ke bafethu cash waradinga no cash wakho sinadinga cash wakho uzora ufuna ukukhuluma nikolele ufuna ukukhuluma yini xolisa man bafethu bani man namhla imali yakho ayisebenzi ngizonibhadala ke bafethu ekugcina umsebenzi kade ngwenza ngazibukani nixolele yini ulenkinga Akafuna ukukhuluma. akakhuluma umfowethu njalo ayife lentsha Nana vele afa ngokukhuluma kakhulu. ayakafe ayife lentsha le ayife lentsha lena mfowethu lo bafethu banicela wena fani man Akasinalo ndoda. yini tasinaxolo lakho la wena fani wena man bafethu wena fani Siboniso ngikutshelile ngikhuzile manje awusekho ngenze njani ke mina ngikukhuzile awuzange ngilalela
Mara mina ngiyakuthembisa ukuthi ngizobathola laba bantu. Ngizobafuna ngibathole. And ngizobabulala one by one. Ngeke ngize ngibaleke. Ngiyakuthembisa ukuthi ukufa kwakho bazokubhadalela. Sithando sami. Ngiyacabanga ukuthi mawufunda leli phepha leli engilibhalayo la ngizobe sengekho. Sithando sami. Ngiyazi ungikhuzile ngomsebenzi wami, kodwa ke ngoba bengikuthanda futhi ngiziphilisa ngawo. Sekwenzeke ke iphutha lokuthi kutholakala ukuthi sengibhala ngabantu engamele ngibhala ngabo. Mawufunda leli phepha leli sithando sami, ngicela wazi ukuthi it's either ngiyobe sengekho emhlabeni noma sengiphila kwelinye ilizwe. Kune-USB ezokutshela yonke into ebekade yenzeka. Nawe sithando sami ngicela uzibheke, usale ubuyele ekhaya sithando. Lo muzi lona asuvale, ayisekho into engizoyenza nami ngingaphezu kwamandla ami. Kodwa ke njengoba ngishilo, i-USB izokutshela yonke into. Ngiyakuthanda sithando senhliziyo yami. Siyobonana kwelizayo noma iyophinde ibonana. Manje wayifihle kanje. Khona into ebhizinisi sibamba. Right. Ngiright ulale. No, manje yabo. Enye investment. Investigator ukuthi ngizokutshela ngicela la. Hawaii. No. Ngicela hambe uyilala ekhaya. Ngizama ukukulala. Lezo musilindile. Why kwenzakalani right? Right, ngithi nje ukuthi ngibhizi. Wena ngicela ekhaya kimi ngeke into kube right nje. Manje yini tatazelisoniwe? Ya madoda. Ukulupa. Unike umsebenzi ukuthi niyasebenza. Iphi mapho madoda? Yazi ahlahle bese ngeke size sibe kule nkinga kuba kusinguwe. Ngitshelile kodwa nawe. Chaza mfethu asuchazela usikhulu. Chazela usikhulu mfowethu. Ngumjida la nguwe wonke lona. Yebo bangazongisuka. Hayi mfethu. Hayi. Akhonjana la. Nithi imali iphi shayisana imali phela. Mana ngoba ngitshelile. Mara uye ngazo usuke. Imali simnikeze umsebenzi wemali enganga 10,000. Ibe imali. Khuluma mfowethu. Khuluma baba. Yenda, baba khuluma. Iphi imali ndoda? Azela usikhulu mfowethu. Ngizomhlanisa mfethu. Ngithelele ngosake isikhulu yasiyela. Ngikadala. Mana. Mfethu ngiyacela mangibulala. Mana sikhulu mana sikhulu. Man, chaza iphi imali madoda? Siyami. Athi umsebenzi ngibulala imali. Yabona imali. Khuluma bantwana sindo. Khuluma mfowethu. Okay school lalela. Okay man school nethi nje ngicela ungangasibulali phela. Phela nje man ngethi nje sihleke simple ungasibulali. School. Sure sibuda mfethu. Kunjani sesilokho? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila. Eshima ngidinga usizo lwakho siphala. Sizolifana nani manje? Kusho ukuthi manje kune-USB engiphethe khona. And manje angikhona ukungena kule information engifunayo lana. Angikhona ukungena kwe-e-logged ngicela uku-unlock leyo. Bese ubuya kimi ke. Inkinga ngathi ngiyibhuke leyo school.
imali siyehlena sinomfona mfana ngazi khuluma nje kahle nje school eqine solithi mina nje bengigulela mama imali bekumele abe sisithathe savese sisahambisa ibuya kuyimali mara njenza kumina nje kwelami side umama ebegula Msimba khuluma mina manje ngalalela ngizwile ingane yakho uyikhulumile ngathi ifuna ukuba mnandi wena faka istora sizwe lo msebenzi leni kuyo madoda akumoshwa ngisebenza nabantu abakhulu una lendlela engicabanga ukuthi singayo so kuyomele ngibhadale ngegazi Hello. Yebo kunjani sister? Hayi right man. Yazi ngikhonile ukungena la kule USB la kodwa ngazi ukuthi ngithole ezinye zezinto la. Ngiyacabanga ukuthi kuzomela ukuthi sihlangane sobabili. Kodwa mhlawumbe indawo esingahlanganela kuyona indawo ethe kufihleka because ngiyacabanga lento engiyithola la angizokwazi ukuthi ngikhona ukuthi ngikufakele yona efonini. Ifuna ukuthi sihlangane sobabili. Yeah. Akhuleka kunankinga. Ngizozwa ngawe ke mina. Yeah. Ndoda Sibuko, kunjani sister? Ngihamba kahle. Hayi ngiyaphila. Hayi nami ngiyaphila. Wangibizele iganga indoda kwenze njani? Sister love more. Yazi nje bangibizele la kule ndawo engazi ukuthi ithule thule. Yeah. Abone USB yakho. Nathi uzosifaka enkingeni kodwa hayi wena. Kube kuhle ukuthi angeke sifake sonke enkingeni because information engiyithola lapha ngiyacabanga izoba ingozi kuwe. Ngiyacela futhi ukuthi ungabusayilandelela kakhulu le inkinga eyilaphana. Laphana ngithola abantu abadila ngama-drugs. Yeah. And ngiyabonga ukuthi noma ungagcina uyilandelela ngiyagcina kufaka enkingeni. So ngicela uthathe i-USB yakho mina ungikhiphe nje kule ngxushunxushu yona. Siyobona ukuthi wenza njani. Mina vele sengiyahamba. Nawe sihlanya lo. Sihlanya ngeke.
sibonise afe nje kuthuleke nje kanjalo ngeke. In the game, Ghost Rider sing pethe umlilo akathoza the back ikhekhe libhaya ngilale siko. Now they sick of my age ontanga bami balahla isiko. Got black cards and backhead ibhili hlala liqheza usangaspina mawuthanda ungastress singayithala phansi ngifuna sihlale sibehave sibe munye ngathi akonkinga ngiphethe ubhiza notira umlilo yashisa usufuna ukudiza. This is real rap akona lo dodo enhlezi nukhipha usangaspina nedeal umhlaba uyaza I deserve a meet ngiphethe isibhamu esinamanzi imali phansi sangakhihliza sangagwaba mawuthanda cause ibhokisi likanda mina. When you find out this time, son of people, forget who she's and get no killer, massive, if one little tear and petty feeling and a limit. This is all I ever wanted. If you say, boom again, chicky chico, so she man, because the records is big. Ngibula. Sacela ungangibulala. Sakwena ukhuluma kakhulu wena. Sacela kufanele imali bayidlile phela. Yimfethu uthini manje? Bayidlile kumele ingakho vele kumele bakhokhe ngokufa. Vele ngayibulala nje lezi zinto ngayifaka enhlapho mfethu. Vele kufuna bakhokhe ngegazi labafana. Ngeke phela badle imali yomsebenzi. Lo msebenzi ufuna usibhadale sonke lo msebenzi. Ndoda thina sekwenza kanjani phela 10,000 imali kumele sireplace. Sho thina sisebenza inyanga singaholi. Indoda ngeke kusebenzeke kanje labafana vele usebenze kahle. Indoda uyazi lana kunenye indaba la imfo. Lo mfo phela izolo ngimnika imali lo. Manje usipho angisola kabuya angazi kwenzakalani ngaye. Awuzama ukumfonela. Uyabazi busipho mfowethu wathola imali lomjida amantombazane notshwala mfowethu. Kumele sisebenze sikhavele imali elahlekile. Manje kwenza njani makenza so? Ngokuthi sipho bengimshayele efoni ngamtshela ukuthi labafana benzile. Usipho yazi uyabheda naye lo mfo. Hey. Hayi kwesivu. Ekhulupha kwenzakalani mfethu? Imfethu kwenzakalani manje mfethu? Sewubani manje kwenzakalani? Kwenzakalani? Imfethu. Hayi manje mfethu. Athi ngiphinde mfethu. Yazi khona inkinga ekhona la uphinde umshayele mfethu kwenzakalani? Ndoda ngathi kuyamoshakala. Sangeni. Hayi wena mfethu uyazi sangeni. Hayi akufuna track le phone yakhe mfethu simthole ukuthi kwenzakalani ngayo usipho mfethu. Ngeke kwenzakalani ngayo usipho mfethu. Lo muntu ufuna usizo mfethu asizame ukuphuthuma uyabona? Ya uphuthuma mfethu. Yazi ngingafika kuye bese ngiyakushayela. Ya ndoda awuzama ukuphuthuma ndoda ubuke ukuthi kwenzakalani ngale nto. Ya.
ungibulala. Ungibulala. Usibonise wacela uxola zami. Ungibulala. Cara, tu seja. Cara. Usibonisa yena umxolelile. Umxolelile usibonisa. Ngathi ngimi. Umxolelile usibonisa. Umxolelile yini usibonisa. Cara. Iqiniso seswami. Umxolelile usibonisa. Umxolelile na. Maye bekasho. Wamxolela wena. Buka. Ngibani? Ngibani? Nguwe, ngiyazi konke ngitholile konke ngini. Ukhuluma, yazi ukhuluma ngini. Ngicela ngihambe ngicela tu. Ngangisho lutho. Ngicela ngihambe tu. Sibonisa yena umxolelile na. Zange imbulalo sibonise ngicela. Akusingimi. Akusingimi ngazama ukukhuza, ngazama ukukhuza akusingimi ngicela. Mara Nkosi yami ngicela. Ngicela tu. Ngicela tu. Nani, sacabanga. Ngiphelela amandla. Ngiphelela amandla. Isho ukhuluma wena. Why khuluma kakhulu? Thula. Uzokunikeza noma yini imali khona noma yini uzoyithola. Ngicela. Sokhulume kakhulu ngikhathelwe nguwe. Wena vele usaluthula manje. Ngayenzi lento. Ngiyacela ngayenzi lento sesami.
kwenzakalani kahle kahle la majita kanini lefonderi ngamanje esangeni kwenzakalani lefonderi ngamanje say off Ucabanga ukuthi ngizophelela kuphi? Ucabanga ukuthi uzophelelaphi? Ngiphendule ngikhuluma nawe. Ya ngoba kuyacaca ukuthi thina siyasithanda. Awuthi vele ngumikise manje uyise. Sala uvakashele eMathongo. Sengenza into bekumele ngiyenze. Bakholele bayakwazi abakwenzayo ngifane noJesu izitha zami ngiqolile athi ngifase izolo izisho life ngigibele phezu kwabo slosh bese ngizwile ukhulumile hambe holy brand rap akusiyona yiphala isandla esinane eshaye indwazi leni movie ngimystering mbulala kwasana ngeke ngibayekele bangakaqolisi labafana uthi uqale rap una 7 uhlolo ukushaya ihit mahlazo hlaza ngeke ukuthi nakuyihla kubalekela wazalelwe emakhishini unzembunge endleleni mina ngihlala nokhulubuzi mama khulubuzi umndeni wami mina ngibulalwa yindlaphi ingakondibhala intepetayo manje ngishaya istout ingane ikhakhele ngilindile 2 point ukufikile ithi streak yami ngizojakela mina ngikhupha umlando hambane niyokhupha insila delicious angikuzwanga phinde ubale ngikulindile ukungathi kufana nokungaboni ingakho niyithintile lezi mpumputhe ziholelane wena akekho khuze omunye wale kuproduce nimtholile kodwa ndlala ngamathupha indaba nifuna ubuka njengestabane sifake impahla ezintsha ngisukele 2 point manje ngiyani kuphela kuphakama mina nisalelo move umsila wami legame ithathi njengesikhetshini esidudleni sanibinga kulungelana ukubhifa nabodevel ngakayifeva kayi-1 ngakunika imike iyakuhlula bayasaba ukukutshela mina ngizokutshela uyasebenza kodwa kubonakala ushayekile istress idlala ngawo waza kimnikayo i-counseling uzofunda isifundo uhlaliswa kwentombi thina bomrapa sokukhipha egemini ma ungaboni kwavele kwathula kwathi baphikanti basukela ingwenyama bheka manje babaqile ngivuka ekuseni ngidisa indoda yiba baqalile ngibafaka esikolweni bazokwazi ukungifunda kahle tubonde gama bayahlonipha balazi kahle you niggas think you can put me down fuck you all bafana banqane bazama